Lezi ndaba zehora lesikhombisa sigwethulelazo nabukhoma ekomkhulu SABC eAuckland Park eGoli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. Zibekwe zaxoxwa nemikhiqizo le efana noSniper ingozi ekwimikhiqizo ebulala amagundane nezilwane lezi ezisuke zizophazamisa imikhiqizo laphana ezitolo. Amaphoyisa KwaZulu-Natal asethole indawo ezimbili egcine impahla esiphelelwe isikhathi okubalwa kuyo ukudla, utshwala namaphilisi eningizimu yeTheku nempahla ke kusolwa ukuthi isuka kwamanye amazwe. Our operation was much faster and it gave us the good results. Inhlangano ezahlukene kanye nezakhamuzi seyigxeke ukushaya ngolonwabu kohlelo likahulumeni lokutakula labo abamba ngokungemthetho abavaleleke emathunjini omhlaba eStilfontein eNorth West. Lento lena angiboni ukuthi ngiyi24 ezobephelile. Angiboni baba inzima kabi. It's not extendable. That's the point I want to make. It's a technical issue. We can't extend it. Ungqongqoshe wezogesi uDokotela Hosiyen Suramugopa uthi ngeke kwengezwe isikhathi ohlelweni lokubhaliswa kwezigubhu zogesi yize izakhamuzi zikhala ngokushaya ngolonwabu kwalolu hlelo. I think I'm very excited with what the national team is doing and with what Coach Hugo Bruce has also done. Umqeqeshi Mamelodi Sundowns uManqoba Mngqithi usehalalisele umqeqeshi weBafana Bafana Hugo Bruce ngemva kokuthi iqembu lesizwe liqede liqhwakele phezulu emidlalweni yokuhlungela iAfcon yangonyaka ozayo. Sikubingelele mbukeliso kwamukele indabeni zehora lesikhombisa kusihle igama lami noXolo uMamtshali bakwaMwali sibonga kakhulu ke ukuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje kusihlwa ake sizwe ke ukuthi siphetheni kumgodla wethu namhlanje kusihlwa. Amaphoyisa akwaZulu-Natal agasele ezindaweni ezimbili zokugcina impahla eningizimu yeTheku ngaseBluff okusolwa ukuthi zigcina ukudla osekuphelelwe isikhathi, utshwala kanye nemithi. Amaphoyisa athi lokudla kukholakala ukuthi kuthengwa kwamanye amazwe. Undunankulu wakwaZulu-Natal uThami Ntuli ehambisana namaphoyisa bahole umkhankaso wokugasela endaweni yaseBluff eThekwini. Ezindaweni ezimbili zokugcina izimpahla amaphoyisa avundulule inqwaba yokudla osekuphelelwe isikhathi, utshwala, imithi kanye nezimpahla zomgunyathi. Ezinye zi-expire ezinye ayinangisho ama-expiry dates zibekwe zaxoxwa nemikhiqizo le efana noSniper ingozi ekwimikhiqizo ebulala amagundane nezilwane lezi ezisuke zizophazamisa imikhiqizo laphana ezitolo. Kuxuthwe konke ndawonye kukhona ngisho imjovo othi mawubuka ukuthi yona kina expiry date kodwa isazi ukuthi i lifespan yayo i5 years uyayibuza ukuthi ngempela ngabe umuntu oyojova ngalowo mjovo loyo uyobejova umjovo kuyiwona wona yini. Ukhomishana wamaphoyisa kwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi uthi kusaphenywa ukuze kutholakale ukuthi wobani abanikazi balezi ndawo. Umuntu esine interest kena kakhulu efuneke asichazele into eningi yilo oyizigodile lezi impahla uthi sizela. So umnini wazo ukhona emaphepheni ukuthi uyena ozithengile la izithenge khona ukuthi azilethe la. Mazifika la ukuthi izosuka la zihambe ziye kuphi umkhondo omunye esiulandelayo. Iziphathimandla zisola ukuthi lezi impahla zivela kwamanye amazwe nokudala ukukhathazeka okukhulu malungana nezokuphepha emngceleni. Silapha nje ngoba sinalokukhathazeka ukuthi kusho umonakalo omkhulu okufanele ukuthi ke ukugadwa kwezinto ezingenayo ukuthi uqina imingcele yethu ithi uqina ukubheka ukuthi azikho izinto ezingena ngokungekho emthethweni. Lokhu kugasela kulandela ukwanda kwezigameko zokushona kwezingane okusolwa ukuthi kuhlobene nokudla okunobuthi. Inhlangano ezahlukene zikhala ngokuhamba kancane kohlelo likahulumeni lokutakula abamba ngokungemthetho abavaleleke emathunjini omhlaba eStilfontein eNorth West. Izinhlangano zomphakathi zithi uhlelo lukahulumeni lokutakula laba abavaleleke ngaphansi luthatha isikhathi eside ngesikhathi laba abangaphansi bedinga usizo lokudla, amanzi kanye nemishanguzo. Seeing the grader here this morning is an indication that the operational plan has been put into place
And so that is good news. We do know, and this is the problem that we have with this operational plan, is due to the nature of the plan. There is a big time lapse that will happen from the first person being rescued or surfaced to the last person. It might take 10 to 15 days and even longer. Abaholi bomphakathi bathi umkhankaso wabo ukutakula ubungcono kakhulu kunalo kwahulumeni. Ngesikhathi betakula bayakwazi ukutakula abantu abayishumi nesidumbu soyedwa usishonile. Our operation was much faster and it gave us the good results. But now we also respect the program of the government. Izikhulu azange zitaluleke ulwazi olunzulu ngesigaba esilandelayo sokutakula. We are done with the first phase. We are now moving to the second phase, of which at this stage I won't be able to divulge details. That will be communicated at a later stage. Amaphoyisa akasasiqaphile isimo kuzobonakala ukuthi okuphi okulandelayo ngasohlangothini lwezikhulu ukutakula labo abasavalele emathunjini omhlaba. Ungqongqoshe wezogesi uDokotela uHosiyen Sura-Mokgopa usenxusa izakhamuzi zakuleli ukuba ziqinisekise ukuthi inombolo zezigubhu zogesi zibhaliswa kabusha ungakashayi umnqamla juqu wangesonto. Ungqongqoshe wezogesi uDokotela uHosiyen Sura-Mokgopa uthi ngeke sengezwe isikhathi sokubhalisa izinombolo zezigubhu zogesi njengoba iEskom isebenza ubusuku nemini ukuqinisekisa ukuthi bonke abathengi bogesi bayabhalisa. It's not extendable. That's the point I want to make. It's a technical issue. We can't extend it. So it's a hard stop. The 24th, if you have not recoded, then you are sitting with a different problem. So if you replenish your units based on the absolute system, then you can load them. Kuze nje iEskom esibhalise ngempumelelo izigubhu zogesi ezibalelwa ku6.9 wezigidi kanti iphezulu kwemizamo yokuphuthumisa lolu hlelo. We've got channels that we are directing people to go to. People do not need to go and stand in the queues like what we're seeing. But yeah, I think it is our experience that we always wait for the last minute to go and stand in the queue. Ungqongqoshe uRamokgopa uthi usola ukuthi labo abahudula izinyawo ukubhalisa izigubhu zogesi kungenzeka ukuthi baxhume ngokungemthetho. No, in that 2.1 million sits a considerable number of consumers who have not been purchasing through a appropriately accredited vendor of Eskom. So essentially undermining, if you like, the dispensation that Eskom has put into place. Izigubhu kuzovalwa ngesonto kanti abangakwazanga ukubhalisa kuzodingeka ukuthi bakhokhe inhlawulo yokufaka isigubhu esisha. Njalo abanye bayavuma ke ukuthi cha bonile bebengawukhokhela ugesi ngakho ke bacela ushwele kuEskom. Indlela ukuthi at least uEskom makashintsha le box ngoba ngizimisela ukwenza kahle manje. Angithi leli bengilibridgile. Uyavuma ukuthi leli bolibridgile? For how long? Ngilibridgile. Hey iminyaka seyithe ukuthi ukwelela ngale. Abanye bathi bavuka kusempondo zankomo ekseni ngovivi bemahhovisi eEskom. Sebenxuse iEskom ukuthi ke yelule umnqamla juqu. Lento lena angiboni ukuthi ngiyi24 ezobephelile. Angiboni baba inzima kabi. Mase ngiyivalile le Eskom ngisazosokola ngineminyaka emibili endlini ngapha kungena Eskom lapha eBramfisher iEskom ingekho total. Manje ke masokufika lo nyaka futhi wesithathu ukuthi ingasabi khona ingasincedi nokusinceda. Mase ivalile futhi ngoSunday. Ngobuyela kulesa simo sokuthi ngihlale bomnyameni kungena Eskom. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC ngibika ngiseGoli. Ubuholi beMK Party namhlanje bethule inhlelo ehambisana nombungazo weqembu wokuhlanganisa unyaka selokhu lasungulwa. Abaholi beqembu bathi ke lombuthano uzobanjelwa enkundleni iMoses Mabhide eThekwini mhla ziyi-15 ngenyanga ezayo. iMK Party ithe sigxile kukho kakhulu njengamanje ukuhlelela ukhetho lohulumeni basekhaya ngo2026 njengoba ithi ifuna ukuwola omasipala. Leli qembu yilona elikhulu eliphikisayo eParliament ekuzwelonke njengoba linezihlalo ezingama-58. This rally
among other things, will be used to agitate and mobilize the people of KwaZulu-Natal to start a very extensive program of uniting all progressive forces to reject the IFP-DA-led government. More than 600,000 people here in the city of eThekwini voted for Umkhonto weSizwe, and the second party after Umkhonto weSizwe received less than 200,000 votes. So we invite the people of KwaZulu-Natal, the people of South Africa, all ground forces, members of Umkhonto weSizwe, to come in their numbers to celebrate and mark the first anniversary of Umkhonto weSizwe. Owake waba undunankulu KwaZulu-Natal osefudukele ku-MK Party uWillis Mchunu ubeke isithombe ngesasasa leqembu njengoba lizobungaza unyaka lifikile ebalazweni lezombusazwe. In clear terms, we have undertaken as the provincial working team to fill up Moses Mapete Stadium. And we are confident we will fill up Moses Mapete Stadium. Abaholi beqembu bazohambela izifundazwe ezifana naseGauteng, eMpumalanga nesifunda iLembe KwaZulu-Natal embuthanweni yokuvukuza abalandeli ngaphambi kombungazo omkhulu eMoses Mapete eThekwini mhla ziyi-15 kulenyanga ezokwethwasa. Mbukeli okwamanje ke sathi qu 8 kanti uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthi we condemn these acts that whatever it is that happens, whether it's a turmoil, whether it's an argument, whether it's a fight, people must not take law unto themselves. Amaphoyisa aseqale uphenyo ngemva kokutholakala kweyidumbe ey'nhlanu eduze nomzila wesitimela eWindmill Park eduze kwaseDon Park eMpumalanga Randi. Sibona sekubingelele sikwamukele uma ngabe usanda kungena odabeni phambili besibike ukuthi amaphoyisa KwaZulu-Natal asethole indawo ezimbili egcine impahla esiphelelwe isikhathi okubalwa koyukudla utshwala namaphilisi eningizimu yeTheku. Le mpahla ke mbukela ukusola ukuthi isuka kwamanye amazwe. Khumbula ke mbukela ukuthi lezi indaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus, ungena kuzo nje uyicinge ngamagama athi SABC izindaba. Undunankulu waseGauteng uPanyaza Lesufi uqinisekise ukuthi umhlangano obubanjwe isigungu esiphezulu eGauteng ububhunga ngezinto ezibandakanya ukulungiswa kwezikhungo zezempilo kanye nokulekelelwa kweinhlangano ezingayenzi inzuzo. Approach on food and safety emergency response. Njengoba isigungu esiphezulu esifundazweni eGauteng besibambe umhlangano nje namhlanje eBramley Goli mayelana nezinto ezibandakanya izikhungo zezempilo nokulekelelwa kweinhlangano engayenzi inzuzo, undunankulu esifundazweni eGauteng uPanyaza Lesufi ubonge bonke abasebenza emkhakheni wezempilo waqinisekisa nokuthi bayibophezele ekwenzeni umkhakha ongcono wona lo mkhakha. We remain grateful to men and women that are working in this sector, and we are committed to improve this sector and give this sector the necessary support that it deserves. Lo mhlangano obunamhlanje ekseni wamukele nenqubekela phambili esiyenziwe umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi odabeni lweinhlangano engayenzi inzuzo. The meeting welcomed the progress made by the Department of Social Development regarding the funding of non-profit organizations. Since the beginning of October 2024, we are proud that the Gauteng Department of Social Development has recorded 95% progress on payments on submitted business plans by various NGOs. Lo mnyango wezokuthuthukiswa komphakathi uqinisekise inhlelo zamabhizinisi eziyi774 okuzo njengamanje ngokusho kukandunankulu. Silindo kuhle ngidi eindabeni zeSABC. Siya ngokushuba isimo sokungezwani phakathi kobuholi bendabuko kanye nohulumeni wasekhaya eMpumalanga ngemva kokudayiswa komhlaba ngenhloso yokwakha izindlu. Ezinye indawo kumasipala waseNkomazi eMbombela zakhe izindlu phezu naseduze kwepipe legesi yakwaSasol evela eMozambique.
Indawo yokuhlala entsha ethuthukayo inezindlu ezakhiwe phezulu kwepayipi legesi futhi izigcobo ezinezimpawu ezixwayisa ngokumiswa kwezakhiwo eduze kwepayipi legesi kuthiwa azinakwa. Umasipala wesifunda saseHlanzeni ufuna ukuthi kungenelelwe ngokusheshsha. There is a emerging area whereby you could see there are people that are selling stands there, and that at its own it will cause serious problems. Izingxoxo zokubambisana phakathi komasipala waseNkomazi kanye nobuholi bendabuko ziyaqhubeka kuze kube kutholakala isisombululo. We have engaged even the traditional leaders regarding this challenge. But we are still going forward. We are continuing to engage them about the dangers because should anything happens, the municipality will be badly affected. Khona manjalo sihlalo eMpumalanga House of Traditional Leaders namakhoisan uKhoshi Lamek Mukwena usecele ukuthi kube nophenyo oluphuthumayo ngalolu daba. With shock that there are people who are building their houses on top of a gas pipe down there in Nkomazi in Mpumalanga. It is alleged that those houses were authorized by traditional leaders in the area. What I want to clarify is that the traditional leaders don't allocate sites. Kudingeka isisombululo esisheshayo ukuze kugwenywe isimo esingasi sibe yinhlekelele. Intsha yakuleli inxuse abantu abasha ukuba bayibandakanye kwezombusazwe ukuze balekelele ekuhlinzekweni ngamathuba omsebenzi kuleli. Intsha ikhala ngokungabibikho komehluko emva kweminyaka engama-30 elakuleli lazuza intando yabantu. Elinalo liyafana namanye amazwe abhekene nenselele yokwantuleka kwamathuba omsebenzi kakhulukazi makubhekwa intsha. Izibalo zakamuva zikhombisa ukuthi ilinganiselwa kumaphesenti angu-45.5 intsha kuleli engasebenzi. This one needs to be challenged. We need to mobilize young people to action. We need to demand a complete overhaul of the South African economy so that it is inclusive. It's not an issue now of people speaking about these things in boardrooms. It's not an issue about now people speaking about these things in conferences and they become conference resolutions, but they are not implemented. DA uthi beyintsha kufanele bebe ingcenye uma kuthathwa izinqumo. Out. And again, these reforms need to be centered around what is it that young people want. We need to be part of the decision-making process and not just passengers of this vehicle. We need to take the driver's seat. So these reforms that I'm referring to will ensure that we are positioned ourselves in such a way that we are at the forefront of receiving these beneficial investments. We-EFF wengamele isigungu sabafundi uthi izwe liyabadinga abaholi abasha. Parties that brought in so-called democracies in African countries are losing touch, are losing grip with the electoral population. And they are able to do that because in these other African countries, we're beginning to see much more involvement of youth in the electoral politics. Amaphoyisa asephume umkhankaso wokuthungatha abasolwa ngokubulala abantu abahlanu eWindmill Park eduze kwaseDon Park eGauteng ngemva kokutholakala kwezidumbu zabo namhlanje ekseni. Bezine zitholakale namhlanje ekseni eWindmill Park. Umuntu wesihlanu ushone esetholiwa bezimo eziphuthumayo efakwe kuplastiki omnyama wabesefakwa emgodini. Owesithupha yena uyalulama esibhedlela. Izakhamuzi zisezilala obenyoni. Amaphoyisa asathungatha abasolwa kanti akaziwa ukuthi yini isizathu sokubulawa kwalezi isulu. There are now 5 bodies. We can confirm that as per the report by the pastor that 5 people has passed on. So what we are saying as the city of Ekurhuleni, we condemn these acts that whatever it is that happens, whether it's a turmoil, whether it's an argument, whether it's a fight, people must not take law unto themselves. But we are doing as police, we have deployed all our technical team to saturate the area, to go and gather and engage community leaders and check where can we get information so that we can deal with this thing. Nokho umphakathi usola ukuthi lesigameko sihlangene nolaka lomalungu omphakathi okungenzeka ukuthi azithathele umthetho. Akugaboshwa umuntu okwamanje. Umqeqeshi
Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uManqoba Mngqithi usephakamise isincomo sokuthi iPremier Soccer League kuzofanele ukuthi igweme ukubeka imidlalo yamanqamu yomkhumula jezi ilandele eduzane uhlu lwemidlalo yeFIFA yamaqembu esizwe. AmaBrazilian ayilungiselela owamanqamu neMagesi FC kumqhudelwano iCarling Knockout Cup ngomgqibelo. IMamelodi Sundowns ibinabadlali bayo abayisishiyagalombili abebeyingxenye yeBafana Bafana emidlalweni yokuhlungela iAfrica Cup of Nations. Abayisithupha kubo abazange bayiqeqeshe neqembu namhlanje eClorcopo njengoba amaBrazilian ezilungiselela owamanqamu neMagesi FC ngomgqibelo. Umqeqeshi uManqoba Mngqithi unesifiso sokuthi ngokulandelayo iPremier Soccer League sengathi ngakubhekisisa ukuhlela eyamanqamu ilandelana eduze neviki lemidlalo yeFIFA ongeyamaqembu esizwe. In future it would be important just to try and avoid having a cup final or cup matches immediately after the FIFA break, because I think it causes unnecessary commotion. But like I said, the PSL in this case did not know Sundowns will be in the final, and we cannot blame them for us being in the final. But I'm just saying, for anyone else that would be in the final and having a lot of players in the national teams. Umngqithi uncome kakhulu nosekwenziwe ngumqeqeshi weBafana uHugo Bruce njengoba iqembu liqede yokuhlungela iAfcon liqhakele phezulu kuGroup K. We've reached a stage where we can be confident and brag about our national team, because they are really giving the nation exactly what the nation would have required from them. ISundowns izokwehla kusasa isilibangise eBloemfontein ngaphambi kowamanqamu neMagesi FC ngomgqibelo ntambama. Mbukeli, umhlahlo wesimo sezulu uzolandela ke emva kwekhefu nomadlamini. Kuphina lapho enthameleni khona emakhaya simbikele sinamukele nakho umhlahlo wesimo sezulu sakusihlwa kanjalo nakusasa kulindeleke ihlambi zemvula enamandla kakhulu enkabeni yezwe kwehlele njalo ezifundazweni ezigudla ugu olisempumalanga kanti ke entshonalanga yezwe nasenxini ezilapha eFreystata ke leGauteng kulindeleke ihlanjana zemvula ezisabalele kulezo ingxenye kanti ke esifundazweni eseLimpopo zobethe nje qwaqwa ngamafu linemoya namandla kakhulu ke ngasogwini nangasenxini emaphakathi inezwe ake sibheke ke kusasa lemvula enamandla kakhulu zilindelekile kusukela khona enkabeni yezwe kwehlele njalo kwaZulu Natal kanjalo nasesifundazweni se-Eastern Cape kwehlele njalo esifundazweni esilapha eWestern Cape imoya izobe iqhubeka njalo inamandla ke enxini emaphakathi nezwe kanti ke abahlahli bezulu baxwayisa lapha ngemvula enamandla kakhulu ehambisana nokuduma kwezulu enobungozi kakhulu engasedale ngisho ikhukhula kusukela lapha esifundazweni esikwaZulu Natal kwehlele eEastern Cape kanjalo nangase-Western Cape kanti ke kusasa le ihlambi zemvula zilindelekile ke ngasogwini olapha kwaZulu Natal kwehlele njalo olapha yake eEastern Cape kanjalo nangase-Western Cape ishisandlo ke lilindelekile lapha ePolokwane namaphethelo ake sibeka amazinga okushisa ke aphansi kulindeleke ukuthi lithi nje ukuphola esifundazweni eseFreystata lifudumale esifundazweni esiseLimpopo kanjalo nasesifundazweni esilapha eMpumalanga yezwe kwaZulu Natal koRichards Bay kwehlele njalo eThekwini kanjalo nakusaJohnis Port St John kulindeleke ukuthi ke nje lithi ukufudumala izulu esifundazweni esisempumalanga koloni ukela kwesentshonalanga yezwe lizobe lipholile endaweni eziphakeme lithande ukufudumala lapha eFredendal naseSpringbok kanti ke kusasa kulindeleke lishisa kakhulu eCalvinia kanti lizobe lishisa kakhulu ke esifundazweni esilapha eEastern Cape ngo30 degrees Celsius lapha kuKomani kanti ke kwaZulu Natal engxenyeni ezilapha kusaJohns ukuyela engxeni ezilapha esifundazweni esikwaZulu Natal kanjalo naseLimpopo lizobe likhipha umkhovejeni izulu singakho sanamhlanje sibikezele sezulu makuze kube ngokuzayo kadla mina umntwana uthe xabene. Akuyembukela iseyiphela lapho ke bese kuphathele zona namhlanje kusihla kodwa kusasa bazobe bekhona ke oza kwethu ngolwimi lwesiXhosa nibe nobusuku obuhle nisale kahle.